Sukuna namhlanje ngokukhethekile sizoxoxa la noFisani umfoka Masinga uyileader yaleli qembu le Reality 7 lomculo okholo elidume kakhulu nelihlanganisa ka izinsizwa zodwa imen's choir badume kakhulu ngamaphimbo abo apholile kuleli laseningizimu Afrika futhi ke badabuka eMatikwe eNanda khona ke la isifundazweni saKwaZulu Natal badume ngomculo wabo omnandi esiubiza ngokuthi iAcappella. iReality 7 iqembu ke like laqokwa kwizindondo ezihlonishwayo ukuhlanganisa ke nama SABC Crown Gospel Music Awards okugcameke kakhulu ke ukuthi bathola ke indondo ye Best Gospel Acapella ngecwecwe labo elithi ngeke siguqe sengiyalikhumbula nami lelo culo kodwa akukhona ke omunye ke wabahamba phambili ke kuleli qembu labo ke njengoba sengishilo umfethu la uFisani Masinga esizoxoxa naye ke usukwini ke lwanamhlanje. Mfoka Masinga sikubingelele sikwamukele emsakazweni Ikhwezi. Baba Kuyaphileka ninjani mhlonishwa? Siphilile. Sikhona baba. Hayi ngiyayizwa lengoma yazi ukuthi uma ungena la studio ukukhuluma sengilalela lengoma sengizama ukuhlanganisa amaphimbo ngiyeza ukuthi hawo lo muntu olida lengoma kanti uyena ngihleli naye la baba. So usitshele mfethu lisungulwa nini leli qembu le Reality 7 and ubani owaqhamuka nale idea yokuthi cha bafowethu ake sesihlanganeni sizinsizwa sihlanganise iqembu lomculo wezenkolo more especially iAcappella? Ya ngikubingelele mhlonishwa ngiyathemba ukuthi uyaphila lapho khona. Hayi ngiphilile mfethu. Ngiyakubona futhi ukuthi uyaphila. Cha iReality 7 iqembu lokushilo elasena endaweni yaseMatikwe. Esenanda ke lapho. So iReality 7 uma ngakutshela unyaka eqale ngabo mhlambe busamncane kakhulu. Hayi ngigcwele mina thathe serious. Hayi mangakutshela manje ngeke. iReality 7 do you know ukuthi mangakutshela ngayo ineminyaka iqale ngo1992. Hayi my bad. Usasho ukuthi ingqwele. iReality 7 1992. I am the founder of iReality 7. So ngiqalele khona lapha ya. Enanda. Yeah, iqalo yiyo lensizwa kwaMasinga uFisani. So at the age of ayathi ngayisho. Ungaba sengizobe ngiyabala phela. Sengizobe ngiyabala ukuthi masubathi uzobona ikhehla phambi kwakho. So mfethu umculo uhlukene kaningi. Yebo. Umculo wegospel. So yini nina eyanenza nje na wena especially wena because you are the founder of le group. So yini le eyakwenza ukuthi ukhethe umculo wegospel phinde futhi ke kube iAcappella? Uyabona umculo oqala udesignelwe ukuphilisa. Yeah. La usuka khona udesignelwe ukuphilisa. So injongo oqala ukuthi ngichoose umculo wegospel ngangizele nje ukuzophilisa. Yes. Ngachoose ukufuna ukuphilisa abantu ngomusic wegospel. That is number 1. So okwenza futhi ukuthi ngicule lo mculo weAcappella ireason yokuthi ngifuna ukuzwakala ukuthi ngithini. Yeah. Because uyazi ukuthi phela uma ukuyiAcappella alikho nelodwa igama ozongalizwa ngoba uthi ligqitshwe insimbi ligqitshwe ikeyboard cha qonde nje kuthe twi. Yeah. So ake sesibheke ukuthi ke ezinyangeni ezimbalwa selihlangene iqembu bawuthanda umbono wakho abafowethu obokade usebenzisa nabo I think namanje nisasebenzisana. I-support ibingakanani emphakathini because siyazi ukuthi uma uqala into entsha i-support kahle abantu banokukubukela phansi nje ukuthi kazi wenzani lo. So nina ngale eNanda i-support yayinjani nisasungula leli qembu? Ngoba ngoba ngike eduze kwabo ngizokhuluma iqiniso. Yeah. Mawufunda iBhayibheli lakho lakutshela umprofeti akadumi ngasekhaya. Yeah. Duma kude. Nathi ke kwa Reality 7 umusic wakhona abaningi
abawutholi kahle ikakhulu even iKZN kakhulu not ukuthi abawuthandi awumningi kakhulu bathanda insimbi not ngoba bethanda insimbi yithi esingebaningi eKZN but singabantu abaphuma kakhulu but ngiyazi ukuthi bawuthanda umculo weReality 7 uma ngabe besibonile basithola bawuzwa futhi sure yeah so kuwe ke njengomculi na njengomuntu ohamba phambili kuleli qembu akeke usithathe usidwebele isithombe sama challenges eseningena bhekana nawo ekwakheni le brand ukuze ifike la ikhona namhlanje maningi ama challenges ahlangana nama musicians but uma ngisho eReality 7 iyafana neyomunye wakwazi wazokutshela la ukuthi nayi challenge ye group yakhe or as a soloist nayi challenge but ngizoyisho nami ngokwami I challenge esiba nayo yokuqala eningi ukuthi kuyenzeka umbono uyiproblem ngoba umuntu sure akuwona wethu and iqale ifela lapho ilimaze umbono umani ba u5-4 uthola ukuthi omunye ucawuthi umbono wenu kanti umbono omunye fanele alandele noma support umbono and ama groups amaningi ashawa yilokho ke ukuthi kukhona umnikazi wombono bese kuba khona ocabanga ukuthi umbono owethu bese ke imosheka lapha but ke insizwa zeReality 7 to tell you the truth akukho ke lokho ukuthi phela ubuzoyithola lezo zinto lapha ngaphandle nalapha kodwa I challenge ebese sibe nayo ukuthi abantu bazosibiza siyacela nizocula lapha yabo manifika khona uthola ukuthi nifika abantu bakhona kanjani uthola ukuthi bafuna ukuthi nithi bathi amen ne ubo amen kuphela ungavusathola ishirt oliqokile libhalango amen ne blue oliqokile libhaliwe amen kodwa liwasho ngensipho laphinda la ayilwa ngeayini elithengwe nogesi futhi yeah ama challenges abanye ke ama challenges mhlawumbe challenge yokugcina ukuthi kukhona abangayiboni lento eniyenzayo bese mhlawumbe nize niqhwebane abanye baqhwebana bathi ngenze uthi ayikho lento le kanti hayi la kwa Reality 7 ngithanda ukuthi sonke sisayibuka ngoline owatu oyi1 ukuthi isekhona lento le futhi yenzeka futhi yaphila so ngale siyasikhathi senilisungulile iqembu lenu sezihlangene izinsizwa bakhona mhlambe abaculi okanye amaqembu ongathi nanibukelela kuwona ukuthi hey uyazi siyawuthanda mhlambe ngiyawuthanda umsebenzi walela qembu nami ngiyafisa ukuthi iReality 7 mhlambe ibe ngaphezulu kwalela qembu angifuni ukuqama manga ngithi khona abantu esabukela kubona cha sakhulela enkonzweni phela so enkonzweni inkonzo ithanda umculo ucwengekile umculo wasenkonzweni angikwazi ukukhomba ukuthi laba benza noma ilaba benza cha sakhulela khona and then ngase ngiubalansisa nokuthi fanele uku-commercial umusic wakhona uma uya commercial awukwazi ukuthi enkonzweni yakho ku-commercial yabona because ingoma fanele ithandwe ukhona enkonzweni nongekho enkonzweni yakho naye nomuntu okholwayo nongakholwa futhi ukuze izophila izokwazi ukujubalala into yethu so ilokho nje engakubalula so bakhona odade zikhona izinsizwa wachuza ukuthi uhlanganise izinsizwa why kungabi bikho nje nodade okhona mhlambe ukudilute lamaphimbo yebo amnandi phela siyawezwa na iproject yezwakala ukuthi imnandi kodwa yini le eyenza ukuthi ube nalombono ukuthi cha ngifuna nje ukuhlanganisa izinsizwa zodwa ningalimali lapho bomama kwimpendulo engizoyiphendula ethi ubejwayela ukubiza amadoda uNkulunkulu ne ubizo belijwayela ukuhlala emadodeni uzokuthiwa nangu Abraham uyabizwa nangu David ubiziwe nangu bani uyabizwa yabo so
okunye Sure. okwenza ukuthi ngithathe insizwa ngisebenze neinsizwa ukuthi insizwa niplana nimile niqhubeke ngendlela nibone phambili ukuthi kwenzekani niyakwazi ukulala nimile niyakwazi futhi ukulala nihamba olele nimthathe niqhubeke nohamba papa mase nifika la niyakhona ngoba insizwa ingakho abantu abadala bethi ene ithuna lendoda likuphi lisendleleni kusho njalo mfoka Masinga ngizodlala nje la leli culo leli angeke ngikutshela isihloko salo ukuze ngizwe ukuthi kahle ngizoyizwa yini lento engifuna ukuyizwa ngizovele ngilidlale iculo leli bese sewuyacula ke lapho siyavumelana Jobe ngoma zingake emhlabeni hayi ngifuna umlalelezo ukuthi asimshaye ngesikema Oma ngabe lendlela Oma ngabe lendlela Yona lendlela Elumilo baba Inkosi Yesu Awu Noma ngabe lendlela inzima bekezelani ithi bambelelani ngiyazi ilukhuni kodwa bambelelani umilo baba uyinkosi Yesu hey ngithi mina bambelelani ayiwena impela uma kulukhuni Oma kunzima amelelani uyolendlela hambani ngayo ukhona baba Yesu Timomo asibambe hey madoda hey uyabona iphimbo eliphathisiwe uyalizwa ukuthi liphathisiwe so mfethu mhlambe last two questions before ngikudedela sikubona kakhulu ke namhlanje ukuthi ke wedwa ufike wedwa studio mhlambe omunye uyayibuza ekhaya ukuthi hayibo why ufike wedwa ziphi insizwe ezinye ngabe kukhona mhlambe enibhizi ngakho eziqembu esingakwazi ukuthi sinisiphakele kona nje maduzana yakhona kusebhodweni khona kusebhodweni okuphekwayo kuzovela khona ngizwile ke futhi ke ukuthi ngathi uzoba nohambo nje luthi ngapha ko Zimbabwe yes ngiya eZimbabwe ngo Sunday ngine performance khona ngomsomluko angithi ku Africa Day so it's a holiday that side yeah so ngizobe ngikhona ke ngoba ngicula khona last one fethu sengikudedela iphupho lakho lana iproject wayiqala ngolunye usuku ufisa ukuyibona ikhulu izifike ngakanani iricha liphi mhlambi izinga iphupho lihlupha ngento eyi1 ukuthi ungali mawusuliphuphile ungaphili kulo yabona iphupho ufanele uliphuphe ebusuku ulishe ekseni ulimplement so mina iphupho engiliphuphayo ngereality 7 ngifisa ukubona lini ine kuthiwa kune skole la kufundwa khona music iacademy school of iacademy
ye reality 7 la kufundwa lonke ikhono ngomusic la kukhulunywa ngayo yonke into yomusic but ke I am writing a book ekhuluma ngalezo zinto. Fethu ngenxa yesikhathi kufuna ke lapha kumanqaphu. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho ukuthi sivakashele emsakazweni. Muhle Jehova ngiyabonga kakhulu Mhlonishwa. Bakule